no ofuna ukungitshela ukuthi kuzokwenzakalani ngami after death. Ngicela ukuthi aqala afe kuqala bese abuya azongitshena ke ukuthi ngizoyisola, because awukwazi ukungitshela ngizoyisola sengifile wona usaphila emhlabeni. Wahluleka esikoleni, wahlulwa impilo, so ubiziwe. Sinabantu abaningi kakhulu abayizangoma namhlanje abanye babizwe na ukugula. Ugulile nje, wagula ngoba ube careless ngempilo yakhe, wahamba ezigaxa la kungamela azigaxe khona. Mhlawumbe mangicabanga ngoJesu, sekuyifikela nje uSpider-Man ngoba it's a book character my brother. uJesu noSpider-Man akuhlukanga, kuyafana, it's a book character. If umuntu azothi uJesu waphila, then ngicela ungivumele nami ngithi uSpider-Man uyaphila. Kahle kahle nje phecelezi umuntu okholwa uyasangana. Kunalamanga lawa esaphiwa wona ukuthi imvelo idaliwe, kunomuntu odale imvelo. Imvelo iyazidala yona ngokwayo and iyaziguqula, iyazishintsha ngesikhathi efuna ukuzishintsha ngaso. Izenzela noma yini efuna ukuyenza imvelo, ayicontrolwa umuntu, ayidalwe umuntu, ilento eyiyo. Laba bathi angibuye ngizodumisa inkosi. Okwaqala umbuzo engizoba nayo, inkosi kabani leyo and itshene bani ukuthi ifuna ukudunyiswa leyo nkosi leyo? Nengizima Afrika yakithi emnyama nina bakwaZulu mnyama kamalandela ngiyabingelela igama lami ngisezwe kwaSibika Saros Income Tax. Sengifile la ku Hope Revolution TV ngigijima lapha ke kwithemba podcast. I'm not alone guys, ngihamba ne technical team nabo bonke nje bakithi abadlala indima enkulu ukuthi ke uhlelo lubeke impumelelo. Sinabo bafethu aba behind the scenes kodwa benza ngokusemandleni ukuthi uhlelo lube impumelelo. Igama lami ngusazi ngingokwaSibika, obviously I'm not alone namhlanje kwithemba podcast. Ngihamba lenkunzimalanga lapha ke ibuya ihlandla lesibili umntakaphosha mfowethu, sawubona. Angibingelele babukeli be Hope Revolution TV. Umntakaphosha ke lona Katlehwana Risbonga. Yeah. Umntakaphosha ubuyile eqhawe lakithi. Usiphinde sabuya futhi iqhawe lakithi. Yeah. Ngicabanga ukuthi ukubuya kwakho mfethu kuletha inselele enkulu, mhlambe ukubheka previous episode ihambe kakhulu mfethu. Abantu kodwa mfethu banezimvo zabo ehlukahlukene. Ngicabanga ukuthi bayakhala, abanye bayancoma, abanye futhi bayakumotivate, abanye bayakubuyisa ngendlela abafuna ukubuyisa ngakhona. Mhlambe kuthini ukuphawula kwakho namhlanje before singene ohlelweni namhlanje? Angiqale ke ngithi kubantu bakithi eNingizimu Afrika nabo bonke abantu mhlambe eAfrika yonke jikelele abakwazi ukusibuka einkundleni zokuxhumana. Ake ngithi wonke umuntu ake sifundiseni nje ukuthi noma ngabe ulwazi olufika endlebeni zakho lulusha, asingasheshi ukulwa nolwazi olusha, asingasheshi ukulwa ne-new information, but ake sizame nje ukuthi yonke information esuka ifike endlebeni zakho noma ngabe izwakala strange, ungalwi nayo, ungathukani, kodwa zama ukurizina nayo. Mhlawumbe uzame nawe ukusebenzisa ezinye zezinto nazo, mhlawumbe nawe ingqondo zakho ubheke ubone into eshiwo umuntu, mhlawumbe kungaba khona ongasuka ukufunde. Ngoba mina ngiyakholwa mfethu ukuthi akekho umuntu la emhlabeni ophile kahle saka onengqondo eziphelele ongasho yonke into ayishoyo 100% wonke ube incorrect. So it might happen ukuthi ngithathe ukuthi I'm incorrect, but mhlawumbe khona lo ya 2% o correct ongasuka ubambe konke ngikusho. So umuntu angasheshi alwe neinformation entsha kodwa ayamukele kahle. Sikhuluma ke mfethu ngohlelo oludlule lapha mfethu, lapha esifike sakhuluma khona kakhulu wabalula nawe izinto. Mhlambe ukucacisela umuntu osekhaya ongayibuka ngeepisode edlule izinto mhlambe 1 2 3 esidlule kuzona nokuyizona abantu abakhala ngazo bathi mntakaphosha. Akukho mhlawumbe okutheni kodwa engingakusho ukuthi kuko konke mhlawumbe esikuthintile kuleli hlandla laqala esibuya kulona, akukho futhi mina ngokwami ngicabanga ukuthi kuyiphutha konke ngikushilo, kodwa ke konke ngikushilo
ngicabanga ukuthi kunjalo ngendlela okungakhona nje kumele wonke umuntu nje afunde ukukwamukela kanti futhi omunye nomunye angahamba ayosifunela ulwazi nala angaluthola khona abheka abone ukuthi iqiniso likuphi ayikhethele naye iphele emasini. Ngicabanga ukuthi mntakaphosha mhlampe ngiyafuna ukuthi ngiqale la ukuthi ngokolwazi lwakho ngoba abantu abaningi indaba yeBhayibheli ngicabanga ukuthi kuma-comments sizofika khona sizobadalula nje abantu ngendlela abakhomente ngakhona but ngendlela abenze ngakhona bakwenze kwacaca ukuthi abanye bathi lamanga eBhayibheli ofakaza ngawo mntakaphosha thina ayasiphilisa siphila ngawo. Kuthini ukuphawula kwakho kumuntu okhuluma kanjalo? Uma umuntu ezothi izinto mhlawumbe ezibhalwe lapha eBhayibhelini ziyamphilisa, ngiyobe ngifuna ukwazi mina ukuthi yini le anayo kanti futhi yini le enzeka kuyena engenzeki kubantu abangalikholeli iBhayibheli futhi abangalazi nokulazi abangalifundi nokufunda. Yini le enzeka kuyena engenzeki kubantu abangalifundi iBhayibheli futhi abangalikholelwa nokulikholelwa. So i-question ongayiraise kuyena leyo. Yebo. Ngoba ngicabanga ukuthi uthini wena mhlambe ngale yanto ethi amanga aseBhayibhelini thina ayasiphilisa, uthini ngayo? Uma umuntu ezothi amanga aseBhayibhelini ayamphilisa, yiko lokho engizokusho ukuthi akuphilise kuphi kahle kahle, yini le wena onayo noma yini le enzeka kuwena empilweni yakho engenzeki kubantu abangakholwa, ngoba ama-religions wethu athatha i-credit yezinto ezenziwa indalo, izinto ezenziwa imvelo. Yebo, just because ngifunde iBhayibheli and then bese kwenzeka something and then ngisuke ngithi lento yenzekile ngoba ngifunde iBhayibheli ngakhuleka, kanti lento eyenzeka empilweni yami still isenzeka komunye umuntu ongalifundile iBhayibheli, mhlambe iyenzeka futhi emntwini okholelwa, ake ngibekise mhlawumbe umuntu okholelwa kaShembe nomuntu okholelwa kuKristu, kwenzeka ukuthi behlakalelwe into efanayo. Futhi kuyenzeka ba experience into efanayo. Omunye uthi ubaba uShembe omenzele leyo nto, omunye uthi uJesu omenzele, kanti futhi uthole nalo ongakholelwa kubo bonke bobabili uShembe noJesu mhlawumbe bakholelwe kuAlla, naye experience the very same thing athi uAlla omenzele yona. Bese kuqhamuke oyimbuzi njengami ongakholelwa ongasakholelwa lutho, still the very same thing yenzeke kuyena. And then kusho ukuthi kahle kahle lezi zinto lezi uma ngabe sithi into ngiyenzelwe uJesu, mangabe mina ngiyakwazi ukuthi ngingakholwa kuJesu ngiyithole, kusho ukuthi mina ngikwazi ukuthi ngiyoqhakeza istory saka Jesu ngantshontsha lezi zinto zaka Jesu ngoba ngikholelwa kuJesu phela. Uyongenzela kanjani izinto engingakholelwa kuyena? So in other words ukhotha ukuthi izinto ezikhona phansi komthunzi welanga zenziwa yi-universe. Izinto ezikhona phansi komthunzi welanga mfowethu zenziwa indalo, zenziwa yi-universe. Azenziwa inkolelo zethu. Inkolelo zethu zintshontsha nje ukwenzeka kwemvelo bese kube ngathi kwenziwe izona. So mfethu imvelo uyibheka kanjani wena? Uma ukhuluma nge-universe uyibheka kanjani ngokwakho njengomuntu akaphosha? Because omunye umuntu uthi uma ngikhuleka egameni lenkosi ilapho uNkulunkulu engizwa khona bese ephendula imikhuleko yami. So wena uthini ngemvelo ofakaza ngayo namhlanje? Imvelo mfowethu kunalamanga lawa esaphiwa wona ukuthi imvelo idaliwe, kunomuntu odale imvelo. Imvelo iyazidala yona ngokwayo and iyaziguqula, iyashintsha ngesikhathi efuna ukuzishintsha ngaso. Izenzela noma yini efuna ukuyenza imvelo, ayicontrolwa umuntu, ayidalwe umuntu, ilento eyiyo. Hayi ndoda, angikuzwa ayiphinde leyo cause ngiyafuna ukuyizwa eyemvelo uma ngabe uthi wena konke sinakho noma khona phansi komthunzi welanga ngidalwa imvelo. Angiphinde ngisho ngithi imvelo bafo into esikhohlisiwe kwathiwa idalwe ngumuntu, kodwa imvelo iyona injalo, ayidalwe umuntu, ayicontrolwa umuntu and iyazenzela izinto zayo.
Unfortunately kunama systems esasuke saphanyekwa ngaphansi kwawo ama systems wabelungu lawo esiphila ngaphansi kwawo, kodwa still awayicindezeli imvelo ngoba kuyimvelo ukuthi liyaphuma ilanga liyashona futhi. Akuthathi inkolo ukuthi manje ngoba laba akusibona amaKristu kubo ilanga ngeke lize liphume, malishonile ngoba bakholwa akusibona amaKristu. And kuyimvelo ukuthi mangivuka ekseni kumele kube khona into engizoyenza ukuthi ekugcineni ngikwazi ukubeka isinke etafuleni. So uma ngizovuka ngithemba inkolo ngihlale phansi, then ayikho into engizoyithola. So imvelo nje ayicontrolwa umuntu futhi ayirelayanga kwinkolo. Ilanga nenyanga nenkanyezi nolwandle nesibhakabhaka nomhlaba esinyathela kuwona nakho usakurefera imvelo ezidalile engadaliwe uNkulunkulu umnini amandla onke. Yebo, imvelo leyo izidalile ayidalwe umuntu, ngoba uma singaqala sithi zonke lezi zinto idaliwe, umbuzo waqala uyoba ukuthi lo ozidalile yena uzidale ekuphi? Bazokhothela eBhayibhelini khona bazokhotha eBhayibhelini ukuthi umhlaba wawuthwa ngazi kanjani. Angithi phela masiqala masikhuluma ngokudalwa eBhayibhelini, masiqala kuvele kuthiwe uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. So kusho ukuthi uma ezodala izulu nomhlaba kwakungekho lutho. So edala wayekuphi yena? Okwakuqala lo Nkulunkulu vesana vumbuke njengamakhowe phansi, angcono amakhowe avumbuke emhlabathini, yena uvumbuke from nowhere, wa-exista in nowhere, waqala ukudala izinto, mhlawumbe udale ngokubhoreka, waqala ukudala izinto ke wadala umhlaba, wadala izulu, wasekhetha ukuhlala ezulwini. So before azodala umhlaba nezulu ubekade ekuphi? Where did he exist? And how long did he exist in nowhere? Because ayikho indawo enye ke yaba khona ngaphambili komhlaba nezulu according to the Bible. So ubekuphi yena? Yeah. Yazi mfethu ikhonto engifuna ukuthi mhlambe ukubheka ama comments amaningi ngidlule kuyona ukuthi mangabe uyagula uAyanda la studio. Ne Meke gula efika umuntu akaphosha ethi ngegama lika Jesu. Engagcobe mafutha kungekho lutho ngempela ekhona ukumuntu akaphosha bese yaphila uAyanda. Kuyini lokho? Ukubiza ngani wena? Kwakuqala siqale sibuke leyo nto ebisuka imphethe ukuthi yini. Yes. Ngoba kukhona izifo ongakusho lokho uthi ngegama lika Jesu kodwa still kunganyakaziseki, ngoba impilo esiyiphilayo bayofakaza mhlawumbe nodokotela ongenzeka ukuthi basibukile. Impilo esiyiphilayo thina njengabantu i-health yethu ilele kakhulu ekudleni esikudlayo. All right. So kuyenzeka ngesinye seyikhathi ukuthi ngihlaselekile mhlawumbe ukugula thizeni, and then mhlawumbe ngiye ngaya nasesibhedlela ba confirm ukuthi nginaloko ukugula lokho. Bese kwenzeke ngokudla engikudlayo izinto engihambe ngizidla, one day ngidle something engasuke i-empowerishe ini amasosha womzimba. Yeah. And then aqale wona ukuzilwela nalento leyo. Kwenzeka ayilwise ayiqede, uthola ukuthi ayisekho leyo nto leyo emzimbeni, kodwa isale la engqondweni, ngoba kuyenzeka ukugula kungabibikho senyameni kube sengqondweni because uyazi ukuthi uyagula wena. So manje ngoba sewuyazi ukuthi kuthiwa mangikhulekela egameni lika Jesu ngizophila, uma kufika mina ngizokukhulekela already le knowledge onayo yokuthi uma ukhulekela egameni lika Jesu it will rub off the memory of a sickness in your brains. And then mangiqala ngithi ngegama lika Jesu akhambe lokugula, and then wena bese uba nalelo themba lelo, and then uzizwa uphilile. Mawusuka lapho wena uthini uphiliswe yimi engikuthandazele, kanti vele lokho kugula kwakungasekho emzimbeni wakho, bekusele emqondweni kuphela, because ayikho enye into oyiphiwe ukuthi izoqeda lokho kugula lokho ngaphandle kadokotela nenkolo. So okusho ukuthi mhlambe kuyayihlanganela nje ngendlela okubeka ngakhona.
ake ngisho ngisho nokuthi kuyayihlanganela ngoba abanye basala beyothandazela vele umzimbeni usephilile kudala kodwa akazi ukuthi uphilile ngoba ayikho into ebikade imotivate ukuthi acheck ukuthi engabe lento isasekhona yini emzimbeni ibisele la engqondweni. Ngifuna ukugijima ke laphana ke kuma comments laphana ke ku YouTube. Abantu abaningi bethu bayakhala bathi wena uzuzwe umubi kodwa ke bayakukhulekela ukuthi ubuye uzodumisa inkosi. Mhlambe uthini kulokho because abanye bazwelana nawe, abanye bayaku-attack, abanye bakumotivate. Ake siqale ngabo labo ke abathi Okay, ake siqale ngalaba abathi bakukhulekela wena ukuthi buya uzodumisa inkosi ngendlela owawenza ngakhona. ake ngiyibeke kanje sona. Laba bathi angibuye ngizodumisa inkosi. Okwakuqala umbuzo engizoba nayo inkosi kabani leyo and itshene bani ukuthi ifuna ukudunyiswa leyo nkosi leyo. Ibuyaphi yona le concept yokudumisa inkosi leyo. Siyithatha aphi? Shuthi iphela isithatha embhalweni njengoba kulotshiwe ukuthi kumele kudunyiswe inkosi. Nayo inkinga uma sithatha embhalweni ukuthi kumele kudunyiswe inkosi ngubani lo bhalile lapha engabi inkosi ebhalile noma umuntu ofana nami. Yeah. Kodwa ke mhlambe ngifuna ukuphuthuma mhlambe kulento ethi khona othi lana ke this has to be my favorite episode. This is good to hear different perspective every once in a while. Uthi ke uma umuntu ezoshumayela you guys niyamncoma kodwa umuntu oza nombona unombono ohlukile niyamthuka. Mhlambe uthini ngalowo muntu ocishe ethi uza nombono ohlukile kodwa bayaku-attack abantu? Ake ngisho ngithi mina khona enye iquote nyana yesilungu nje ngiyangizwe abanye abakwazi ukuhumusha bedlala ngayo bathi the truth doesn't mind being criticized but lies hates being questioned. Iqiniso alinankinga nokuhlaselwa kodwa amanga ayakusaba futhi ayakuzonda ukubuzwa. Ngani kube njalo iqiniso mali question noma mali criticizewa libe linikezwa isikhathi sokuthi lizipresente kahle liziveze lizichaze kodwa uma manga ehlaselwa asuke bona amathuba amaningi wokulimala abese aya attack. So yonke into ethi mangabe ishukumiswa mangabe umlandeli wayo uzwe ucasuka ukuthi thuka umuntu phuma kuleyo nto leyo baleka ngenyawo zombili okasho omunye ehlabelela umculo wegospel ngoba leyo nto le it's a sign ukuthi it's a cult. Yonke into ethi it's noma ngabe it's a political party or it's a religious movement, if ever something is questioned and then ufikelwa ukucasuka uthi angithuka umuntu lo muntu ngabe useduze ngabe ngimshaya ngempama no i-cult leyo nto leyo phuma kuyona nje. Into eyiqiniso uma uyilandela mangabe iyahlaselwa angithi uyayazi ukuthi iqiniso awunyakazi uyathula uphola ukuthi no izosiveza yona ubuqiniso bayo. So once into ihlaselwa bese ivusa ama-emotions kuwe leyo nto le ikuthumbile wena uya-captured wisigqila sayo. So ngifuna ukubheka isibindi onaso mfethu baku-attack abantu right left. Yazi mfethu nje uya-attackwa mhlambe ngento oyibiza ngombono wakho. Mhlambe lokho kuthatha kanjani because mhlambe ngifuna ukubheka laphana ke uTK Mnguni uTK laphana ke umfoka Mnguni laphana ke kuTikTok uthi mhlonishwa yilona lodwa iBhayibheli eli-illusion yini kuwena. What about imali ngoba nayo ifike njengeBhayibheli? What about imali? Yeah, uthi iBhayibheli illusion yini kuphela kuwena uTK Mfoka Mnguni?
Okay, phakathwayo ngisale ngikuphendula mfowethu. iBhayibheli akusilona lodwa eliyi-illusion. Vele ama-systems esiphila ngaphansi kwawo including imali ngokwayo. Nje ngama-illusions. Ziningi izinto ezama-illusions. Ngisho even amasiko wethu thina abantu abamnyama maningi kakhulu angasina ngamasiko but okuyimikhuba yangena ngesinqele. But-ke why iBhayibheli li-dangerous liyingozi ukundlula yonke into because iBhayibheli liqhamuke njengento okuthiwa isuka kuNkulunkulu and then kwaba yinto esiyifundiswa sibancane. Uyayibona kwaba yinto yafakwa kokhokho bethu kwakhona ababulawa and then kwakhona ababanjwa bese bancane bafundiswa lento bakhula ngaphansi kwayo kwase kuba yibona ke abafundisa izingane zabo leyo nto leyo. So ngeke ngasho last episode endlile ngathi mina it's like a pyramid scheme whereby each and every member recruits his own family. Sizala izingane zethu sifundisa ukuthi kuyathandazwa and leyo nto leyo esifundisa izingane zethu ukuthi kuyathandazwa into engazange yaba khona kwasekuqaleni but into eyafika isayitrainwa sayifundiswa. So now it's an illusion engozi because ize nokuthusela ukuthi ongayilandeli ngemva kokufa uyosha esikhogweni, oyilandelayo ngemva kokufa uyohlala kahle ezulu. So if something comes already with a threat yokuthi angiyilandeli ngizojeza ukuthi angiyilandeli, then leyo nto leyo ingozi kakhulu kimi because ingenza ngingadecide, yenza umuntu angadecide ngokomqondo wakhe but I decide based on the fear that has been instilled in him. Kodwa ke mhlawumbe uyibeka imibuzo uthi Kemfo kaMnguni wayenza yabambili uthi uthini ngemali. Ngifuna nami ukukuzwa lokho ukuthi wena njengomuntu akaphosha uthini ngemali. Imali mfowethu angeke sikubalekele, imali akusiyona yethu thina abantu abamnyama. Ingakho ubona noma kungathiwa kune business okenzeka ukuthi 100% umuntu omnyama hands on lelo business elo siyabulalana. Uyayibona ngisuke ngiyifune yonke because imali akusiyona yethu thina abantu abamnyama. Imali yabelungu ize nabelungu vele, yayibo. Kodwa ke imali yona noma ngabe i-wrong inobungozi isenza sibulalane kwenzakalene, okusalayo bafike bayi-introduce ngaphansi kwalama systems. Siphila ngayo ayike into ongayenza. Ukuze ungene esitolo kumele uthole imali. Ngeke ugqoke maunganamali uzohamba unqunuke, yayibo. Nomunye umuntu ke engathi neBhayibheli lelo siphila ngalo. Angithi manje ama-difficulties ama-differences azoba khona lana ukuthi if ever uzothi iBhayibheli uphila ngalo, then what about umuntu ongalifundi ongalazi ongayingena indaba yalo sidalo kodwa uphila impilo exactly equal njengakho futhi sometimes abe ngcono kunawe but akalifundi iBhayibheli. Then lokhu kubonisa ukuthi iBhayibheli kuyaphileka ngaphandle kwalo because khona umuntu ophilayo ongalithinti. Mr. Mafijojo uthi uzoziphendulela mntakaphosha mhlazana umphefumulo wakho usuhlukene nenyama. Uthi ke and uzozisola ukuthi waphikisa izwi elingcwele. Lapho ke wonke umuntu osho kanjalo ngicela ukuthi aqalafe kuqala bese abuya azongitshena ke ukuthi ngizoyisola because awukwazi ukungitshela ngizoyisola sengifile wena usaphila emhlabeni. No. Ofuna ukungitshela ukuthi kuzokwenzakalani ngami after death. Die first, then come back and tell me lento oyikhuluma manje ake siyikhulume ngemva kokufa kwakho, hayi ungakazufi. Mara khona amadoda afana mhlambe nafakazala kuma social media ukuthi ake andulela kwela phakade. Musu ukuhleka mntakaphosha, ngiserious la. Andule kwela phakade abuya aseyasicebisa njengamanje athi kumele sihambe ngalendlela, kumele silandele izwi lenkosi ngendlela inkosi efuna ngakhona. Ukhuluma ngabantu abanjalo mhlawumbe uMafijojo ukuthi uMafijojo akafane nalabo bantu noma sebefikile. Ake sithi wena mfowethu kunomahluko phakathi komuntu ondlulayo emhlabeni nomuntu oqhulekayo. Okay. Basuke baquleke bese mabebuya basitshele izinto, basitshela ukuthi babone izulu, babone ingakho mase bekhuluma lezulu abalibonayo bavamile ukubona into eyodwa efanayo and umangale izinto abazibonayo ezulwini lelo
izinto ezenziwa la emhlabeni ezama products wemiqondo yomuntu. Umuntu akutshela ukuthi ubone igedi ezulwini, amasango ezulwini, igedi legolide. Lokho kuthathe umuntu emhlabeni ukuthi a decide ukuthatha igolide alishise, enze yonke into ayenzayo, akhanda igate, usebenzisa izinto eziningi kakhulu laphana, kwasebenza ngisho lemshini yokushisela nani yonke lento into yala emhlabeni. But wena so uyaquleka uyaphaphama ubuye usitshethe uyibone lezulwini. Shuthi kunama family emazulwini akhanda wonke lama products lawo. Sineyinkampani nama family lezulwini akhanda zonke lezo zinto. So kunomahluko phakathi kokuquleka nokuhamba. Abantu abaningi basuke baquleke nje bese mabebuya basitshele lokho, ngoba phela umuntu oqulekile usuke kwehle ukuphampa kwenhliziyo ime kancane, futhi ayimi nokuma, but isuke ishayele phansi. So maye ngabe inhliziyo yomuntu ishayela phansi, umqondo wona uya operate 100% according to the information esemqondweni. So maye inhliziyo yakhe ibuye recover fully, iphampa ioxygen ngendlela right, akwazi ukuphefumula kahle. Uma ebuya yonke lento esemqondweni wakhe yena ucabanga ukuthi no bekade ngifile, kanti no, it was just your mind that recorded everything. So kimina uthi bonke laba bantu abafakaza ukuthi bake bafa baphinde babuya zingamampunge lezo ndaba. Sinababili, sinenhlobo ezimbili zalabo bantu labo. All right. Sinabanye okungenzekanga sidalo kubo, kodwa abasetshenziswayo ukuthi akuvikelwe lamampunge lawa lamanga weChristianity. Okay. Bakhokhela impela futhi bese bayokhuluma lezo zinto. Okay. Bese sinabanye abayiqulekelayo bakithi Nkosi yami, umuntu aquleke nje abese buya athi ubone lokhu, kodwa eqinisweni ayikho yonke lonto le. Immediately mawuhamba emhlabeni, mawuthula emhlabeni, so uthulile completely. Uma ngabe kwenzeka ukuthi uzophaphama, ngoba vele kwakudala before kuba khona amakhaza, umuntu kwakwenzeka ukuthi athule bese aphinda phaphama. Ngaleso sikhathi othula ngaso imemory yalahleka. Okay. Mangabe uyabuya ubuye ungazi ukuthi bewukuphi, because imemory lahlekile. Ngakho makuthiwa umuntu kwenzekile ukuthi khona something yenzeke kuyena unconscious, makabuya athi no ngilahlekelwe imemory, because vele leso sikhathi leso senza ukuthi whatever isemqondweni wakhe ilahleke. So lo hamba yaphinda abuye akhuluma izinto, akhuluma inganekwane, hayi kudlalwa ngabantu. Ngifuna uphawule ke mfethu uSindi Masondo noMpangazitha okay, asiqale ngosindi. Usindi uthi mina ngiyawathanda Nkosi yami lawo manga ngoba ukube awekho mhlambe ngabe kade ngafa. Usindi wakwaMasondo Kusho ukuthi ukhuluma ngeBhayibheli uthi uyawathanda lawo manga. Kusho ukuthi uSindi wakaMasondo akavesane nje angitshela ukuthi bekungamele kube ukhona emhlabeni, ngoba njengoba ekhona engwakaMasondo kusho ukuthi kukhona amakhehla wakaMthethwa ake waphila lingakafiki iBhayibheli. So yena ubezobulawa yini mangabe okhokho bakhe baphila before 1652 iBhayibheli lifika. Kusho ukuthi uSindi Masondo akaphile emhlabeni. She's not existing, she doesn't exist at all, because uku-exista kwami yabona ngihleli la, ngi-exista la njengengane ezelwe uEphraim noPortia. Kukhona abantu ababazele, and going back sibuyele emuva, khona abesibongo sabo abegazi labo okungamhlambe bakungatholakala ihistory ukuthi mhlambe laba phela khona bangcwatshwa kuphi, siyogubha amathambo bese sibheka ama DNA singawathola lapho aba-existe before 16th century iBhayibheli lifika la. So baphile kanjani bona if kungaphileki ngalo ngaphandle kwalo? But uyasho uSindi uthi yena wathanda lawo manga ngoba nangu noMpangazitha uthi lawo manga ayasiphilisa thina abanye, uthi and izinto ziyenzeka ngawo lawo manga. Mhlambe ukueda kancane ngifuna ukubheka ukuthi uma bekhuluma kanjena, which means baye accepta into ethi iBhayibheli lingamanga, kodwa leyo information engamanga bayafuna ukuphila ngayo. Mhlambe ucabanga kanjalo? Uma bethi lawo manga ayabaphilisa, mhlawumbe bayavuma ukuthi lingamanga bese bona bazikhethele ukuphila phela ngalawo manga, ngoba sometimes i-religion la emhlabeni it trained us to switch off the light and eat a rotten apple
knowing ukuthi it is rotten but now we don't want to see ukubola kwalo, sicisha ilight nje bese sidli i-apple elibolile Yeah. sifuna ukuziba lokubola kwe-apple sithi nongcono sicisha ilight singakuboni. Ilento inkolo etraine yona abantu, so kusho ukuthi amanga ngiyawabona ukuthi ngamanga kodwa ngoba ngifuna ukuwakholwa ngcono ngikhohle ukuthi ngamanga bese ngiyawakholwa. Hey, ayiphinde leyo mfethu inamandla man mfethu. Because iyangihlupha lento ukuthi umuntu evume ethi lawo manga mina ayangiphilisa. Kusho kona phela ukuthi ukhethe ukuphila ukusubmit impilo yakhe ngaphansi kwamanga. Njengoba ngisho ngithi mina inkolo isitraine ukuthi noma ngabe uliboni i-apple ukuthi libolile, you rather switch off the light and eat a rotten apple, because when the light is on then you are going to see that this apple is rotten. So if the light is off then I do not see whatever that I have seen before. Now when I'm eating I'm no longer seeing it. So manje ngicishile ilight ngizolidla i-apple alibolile because angisakuboni lokubola lokho. So ilento inkolo esifundise yona istraine leyo nto leyo ukuthi noma ngabe usubona ukuthi amanga lawa but rather ignore le information oyibonayo noma lendlela lento ekubonisayo ukuthi lento ngamanga, and then bese ubambelela kulento ethi ikholwe lento, yebo, bese ucabanga ukuthi iyakuphilisa kanti cha ikuphilisa. So overall wena mntaka Phusha lento onayo njengamanje kuphethe ethi iBhayibheli lingamanga noma noNkulunkulu aka-existi, iwumbono noma i-reality kuwena mhlambe kumuntu osekhaya oqala ukubona namhlanje? Mfowethu lento umuntu angayithatha njengombono kodwa mina ngiyithatha njenge-reality. Okay. Because uma sithatha njengombono oqhelelana mhlawumbe ne-reality, ake sithi thina uma kukhona uNkulunkulu and then decide ukuthi makaziwe emhlabeni ngezwi lakhe, and izwi lakhe kwangamela ukuthi likhulunywe lizwe ngowonke umuntu kodwa kwamela ukuthi libhalwe ngabantu phansi bese balinikeze wonke umuntu. Mfowethu ake singalibalekela iqiniso ukuthi ukufunda akusiyona into yanoma ubani. Ngaphandle kokuthi ufunde ukwazi ukufunda into ebhalwe phansi yenza umqondo kuwe, kumele uqale ufundiswe ukufunda. So uNkulunkulu how did he wenza kanjani ukuthi abanye abantu babe misfortuned ukuthi balizwe izwi lakhe? Because khona abanye abantu abama-slow learners, they cannot even read. Noma ngamnikeza iBhayibheli alibamba alibheka athi akayiboni lento ukuthi ngempela yini engizoyifunda la. So it took us ukuthi si-introduce i-education ukwenza ukuthi sikwazi ukuli-understanda iBhayibheli, and khona abanye abantu abangayi-understandi kwayini i-education. So uNkulunkulu kungani abedoji ngale ndlela le ukuthi avesane nje alethe into ezosikhosta, because kwayini education iyasikhosta, singena emaphokethini ukuthi size sifunde sikhokhele ingane zethu ey'koleni. So why uNkulunkulu ethathe ukuthi indlela yakhe ukuthi simazi singabantu isithathe ukuthi sifundiswe ngabanye abantu, kube nama-disadvantages nama-advantages, because khona abanye aba-disadvantaged in learning, abafunda ama-slow learner, abanye ba-mentally disabled. So ikusho ukuthi uNkulunkulu akafunanga ukuthi umuntu ongaphilile kahle emqondweni amazi, ngoba umuntu ongaphilile emqondweni angeke alifunde iBhayibheli. Noma ngalifunda angeke alizwe ukuthi lithini. So mangabe mhlambe ucabanga ngoJesu wena, yini efika engqondweni yakho? Mhlawumbe mangicabanga ngoJesu sekuyifikela nje uSpider-Man, ngoba it's a book character my brother. uJesu noSpider-Man akuhlukanga, kuyafana, it's a book character. If umuntu azothi uJesu waphila then ngicela ungivumele nami ngithi uSpider-Man uyaphila, ngoba ama-characters wencwadi it's people who didn't live empilweni kule mhlaba esiphila kuwona, but abantu abaphile encwadini. It's just a story. Mangabe ethi uma kukhulunywa ke ngoSathane kufikani engqondweni yakho? Makukhulunywa ngoSathane nakhona futhi kusifikela leyo monster leyo engekhoyo yasencwadini
ngiyacabanga ukuthi abantu abaningi bayazazi le zitori esasiyifunde ezincwadini ezinye zayixoxwa ngabantu izitori zamazimzimu Yeah. izinto ezingakazi zaba khona Yes. izingane ezafunda ngo 90s no early 2000 la egoli ziyazi kuye kwaba kwaduma upinki pinki ema toilet wamantombazane ezikoleni kuthiwe kuno pinki pinki into engekhoyo nje izinto ezicreatewa ngolwazi information yabantu because khona izingane ezazi ke zithi simbonile upinki pinki etoilet zeziyotshela ngisho no mem ukuthi imbonile upinki pinki but we all know ukuthi le nto le ayikaze exist, it's just something that is created in brains through information no sathane njalo. Mhlambe mntakaphosha ngifuna sihambe siyobheka umbono wakho ngomlando kaJesu. Omunye ku-English omunye uzwabhala ukuthi umlando kaJesu ngesizulu. Mina nje engqondweni yami uma kukhulunywa ngoJesu ngibona leya ndoda leya. Mhlambe kungenzeka mhlambe nawe into ekudestroyile ilwamlando lowana osebhayibhelini base bawukhophela kuma CD wawubuka waphelela. Uthini mfethu ngaleya nto leya? Mfowethu leya nto leyana yomlando kaJesu ibhlungu ngoba izinto ezibhalwe encwadini but azikwazi ukuthi ziclarify noma zitholakale ngaphandle kwaleyo ncwadi leyo. So uma ingqondo yakho usayivalele phakathi kwencwadi oyiphiwayo uyayikholwa, kodwa mukhipha ingqondo yakho phakathi kwale ncwadi uyibeka ngaphandle then uqala ukunderstand ukuthi no lento ngathi ayikaze yenzeke. Ngoba phela yonke into enzekile ngengasho angazi mhlawumbe kula ekhaya ngithi mina uma ngabe sifunda umlando esubhalwe phansi oqoshiwe ngobukhosi bakwaZulu sikhuluma ukusuka koJama kwehlosi osenza ngakhona kufike oShaka ilembe liqamanya amalembe ngokukhalipha. Singasho umunye umuntu angafika athi no inganekwane leyo ngoba phela siyifunda phansi, kodwa eqinisweni ukuthi leyo nganekwane siyakhona ukuyifeza sishone lapha kwaNongoma siyohlala phansi nesilumi isiZulu oyisizukulwane salabo bantu labo okuba ubufakazi kuthini ukuthi bake baphila. Then mase sithi siya le eJerusalema siyofuna isizukulwane sakaJesu sosithola na. Yeah, ne? Ngiyakuzwa mina mfethu. Ngicabanga ukuthi lo mbuzo ubhekise kubantu mhlambe abangalangazeleli ukuzwa, nami ngiyafisa ukuyithola leyo nto ukuthi sizosithola yini isizukulwane sikaJesu. Wena umbono wakho uthini? Uthi ngeke sisithola? Isizukulwane sikaJesu bafo asitholakala. Okay. Asitholakala. I know ukuthi amakholwa azothi hayi wayengazelanga uzokwakho umndeni wasemhlabeni ngoba phela vele bakithi ukukholwa yeah kunzima ukukholwa kuvele kuthatha ingqondo yomuntu omdala nje kuyiphendule kumphendula umuntu omdala ingane encane nje uze umuntu ethi hayi uJesu wayengazelanga uzokwakho umndeni wasemhlabeni. Kodwa anyway phela ngithi liyasitshela futhi iBhayibheli ukuthi uMaria wayenezinye izingane emva kaJesu, ngiyacabanga ngoJames abanye bakhona iphi imndeni yabo. Yebo asikwazi bafowethu ukuthi sibe nomlando ongaka wobukhosi obungaka obumangaza kangaka size sibe nethuna lapha kwaIsrael ama-tourist ayahamba ayolivakashela leliya thuna leliyana, kodwa asinawo umndeni bafowethu oclaim ama-royalties wayo yonke lento lena. Awakwenzeki lokho. Mhlambe ubuphendula umbuzo omunye umbhemu la obuzayo ukuthi othi ucela ukuthi umubuya uze nama facts ekokuthi uJesu neBhayibheli akukho. Ama facts ukuthi uJesu neBhayibheli akukho, ngiyacabanga ukuthi uma singabheka sifune ama-archaeological evidence wama existence walezo zinto lezo, ngizondlula nje kuphela because ngifuna ukuthi ngikuphe something nawe uhamba uyofuna ulwazi. Okay. Ngizondlula nje kuphela kuyo lento le ukuthi masifunde eBhayibhelini uJesu utholakala ezalelwa eBethlehem laseJudea and then
afunwe kakhulu nguHerod afuna ukumbulala abalekele kuphi eEgypt. Ayokhulela eEgypt up until enough time yokuthi uphinde uyabuyiswa futhi again ngapha kwaIsrael. So iEgypt iyathinteka kakhulu nayo kulomlando kaJesu. Kodwa ke okubhlungu ukuthi uma kwenzeka uthola ithuba lokuthi uthola umlando waseEgypt wakudala. eEgypt iyona country yaseAfrika ebikade inobuhlakani bokubhala nokudrowisha nani. Kune history kunomlando waseEgypt owabo uNkulunkulu baseEgypt. And kunama pyramids wabo wakudala anama drawings anezithombe zonkulunkulu bawo. Akatholakala uJesu emlandweni waseEgypt. Tholakala umlando kaNkulunkulu wabo omunye uGod Horus. God Horus masobheka impilo yakhe ifana ncamashini empilo kaJesu. God Horus was a man beka falcon headed, beka nekhanda le falcon. Ngazi konje falcon ngesizulu. And then mfethu ini falcon ayanda yini falcon mfowethu? Asilekelele lapha. Ukhozi. Ukhozi Yebo. Wayenekhanda elifana nelokhozi. Kwakuyindoda eyayinekhanda elifana nelokhozi. uNkulunkulu Horus wase-Egypt loyo. And umuntu uma efuna ukwazi ngalokho ngicela azibhekele ama-pyramids wase-Egypt wakudala anama drawings akaGod Horus. So uJesu akatholakali, ayikho into that you can trace kwi-history ngaphandle kwencwadi le yenkolo iBhayibheli yamaKristu uyithole ngoJesu. Ngisho kwaMoses imbala lo kuthiwa wazalele eEgypt wakhipha abantwana bakwaIsrayeli khona wathini awutholakala umlando kaMoses kwi-history yase-Egypt. Moses is without trace. Utholakala kuphela kule ncwadi ye-religion okuyiBhayibheli, aphinde futhi atholakale kwenye incwadi yamanga engazi ukuthi abazalwane basazofuna ukuma ngayo bathi iPua Papyrus. And leyo ncwadi leyo uma sekutrace ukuthi ibiqhamukapi akusinayo ni history yase-Egypt, ibiqhamuka futhi kumaGreek. So into ebhlungu ukuthi siphethe izinto ezibhalwe ngamaGreek namaRoma, babhala ngama-Afrika, babhala ngama-Egyptians. Lento iphushwa ngamaGreek namaRoma more than ama-Egyptians, more than amaJuda. Yazini ngifuna ukuyiphosela inselela mntakaphosha. Lapho-ke emakhaya ngiyacela ukuthi mhlambe uma kukhona umuntu ofuna ukuchallenge umntakaphosha ngale nkulumo ayikhulumayo eyiBhayibheli, ukubalwa phakathi noJesu noSathane ababiza ngokuthi abekho, ngicela evele esithinde ku-0633960496 sizohlala naye la estudio. Ngicabanga ukuthi phosha leyo nselela uyayemukela noma mfethu awuyemukeli, ngoba ngimema abantu emakhaya ukuthi abeze la bezokuchallenge because ngiyabona ukuthi impi inkulu. Hayi mfethu mina ngiyayimukela abeze ngoba ekugcineni mina ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi bafowethu sokuthi siyekene ukuphila emangeni, sithole iqiniso. So bangabe khona umuntu ofuna ukuzochallenge no angasondela eduze azochallenge. Ekugcineni it's not about ukuwina ukuthi mhlawumbe hayi uzobuya nendondo. Cha, ekugcineni kumele sinikeze abantu isolution ngoba mfethu kade abantu bathandaza, kade abantu bakholwa izinto azenzeki, kade abantu behlelwa izinto ezibhlungu, kade bathemba abantu ukuthi kunoNkulunkulu phezulu le obalalele imikhuleko yabo, kodwa akwenzeki lutho. Ngiyazi kahle mina ukuthi baningi abantu okuthi lezi zinto engithi mangiyikhuluma hayi ukuthi abazizwa, bayazizwa ngoba bayazazi izinto abazi-experienceayo, kodwa ngoba kunalovalo olufakwe kubantu sathuselwa kwathiwa masingayikholwa lento siyosha ngemva kokufa, so bayasaba abanye abantu. So wena uma sithi siyabamema abantu ukuthi abeze la, ufisa enhloboni umuntu oyikholwa noma ungesilona ikholwa noma ukhuluma nje ngenjula buchopho, injula lwazi eyazi izinto, wonke umuntu uyamemukela ukuthi cha mina ngumuntu akaphosha ngikhona? Mina wonke umuntu ngiyamemukela noma ngaba yikholwa
lingasondela noma umfundisi angasondela noma insizwa nje noma umama noma usisi ongelona ikhola mhlawumbe oyinjula buchopho onolwazi angasondela eduze ngoba phela injongo yayo yonke lento ikukhiphela ulwazi kubantu abantu bangalimali kakhulu ngoba lento eBhayibheli ngoba ngeke ngasho last week ngathi iyazimosha impilo zabantu ngeke ngabona einsukwini ezendlule kusuka last year up until this year khona enye insizwa lezi ezinokuthi zivele nje zilale bese mazivuka ekseni zivuke zithi zithathiwe zayizulwini zabona uJesu. Okay. Uke waqhamuka umfowethu wacishe ubizwe waliqhathizwe wathi uJesu umtshele lokhu konke izinto eziningi kakhulu besezeza sesihogweni bese sisaba nokugunda Nkosi yami mina kunalento engayithandela mangigunda ngizotrimma mangiceda ukutrimma bese ngivula uline lana kwathiwa mesigunda singatrimi ukutrimma into kaSathane sizo esihogweni sasatshiswa ngisho nokulala mangabe kuyashisa kuthiwe ungalali umbethe iunder kuphela kumele ulala umbethe nje lala umbethe nje mangabe uyafaka iskipa salala ngamabhokathi amajini ngoba kuthiwa uSathane sizo esihogweni masingakwenzi lokho uyayibo and mningi umonakalo engawubona ngale yansizwa leyana umonakalo engawubona khona usisi wabonakala khona la enkundleni zokuxhumana eshisa amapilisi walensizwa yasho yathi shisa treatment yeke treatment uJesu uthi mawuphuza treatment awumkholwa ngokwanele washisa treatment umntana abantu 2 weeks back I received a call ngahamba ngahlangana nomndeni wakhe ngathola ukuthi usendlulile emhlabeni and ukudlula kwakhe emhlabeni odokotela abaconfirm ukuthi lo muntu wasuke wastopha ilento zani i-medication yakhe wasibangela inkinga. Kodwa ke ungathini uma ngaqhamuka ethi lo muntu unokuphila okuphakade ngale kwethuna? Inkinga ileyo ukuthi yena ngeke asaphinda abuya asitshele thina ethe siyosala sikhohlisana thina sodwa sithi unokuphila okuphakade kanti inkohliso esiyiphiwe thina emhlabeni kodwa eqinisweni lo muntu uthethe impilo yakhe ayibeke engcupheni. Okay. Ngenxa yeimfundiso zalenkolo so ingakho ngithi anginankinga mina basondela abantu sizoyilungisa lento ngoba impilo zabantu ziyamosheka more than mhlambe Mtaka Phusha kuzoqhamuka injula buchopho noma ke umuntu oyikhola noma umfundisi uzimisele yini ukuthatha azokukhuluma okubona ukuthi kupositive? Yebo mfethu hayi mina ngizimisele lokazokhuluma azokukhuluma okungabonakala ukuthi kupositive akusiyona inkinga kodwa imibuzo yona uzoyithola engisho ngakho ukuthi imibuzo yona uzoyithola and uma ezoyithola imibuzo angifuni into ezothi angiqale ngikholwe ukuze ngithole impendulo. Yeah. Why kumele ngiqale ngikholwe ukuze ngithole impendulo ngoba ngizobuza mina and mengibuzile ngicela impendulo ungangiphushela ukuthi angiqale ngikholwe and futhi ungangitshela ukuthi le ukuze ngi-understand ngidinga umoya. Ngoba phela angicabangi mina ukuthi khona incwadi engabhalwa ngumuntu iqede ingene emishinini iprintwe ipublishwe e-library kungekho moya kodwa mase kumele ngiyifunde mina sengidinga umoya hayi khona. Kungekho moya kanjani Mtaka Phusha? Ukhona umoya ema-library. Amabhayibheli aprintwa kuphi? Amabhayibheli aprintwa ema-library. So yini into lo moya kaNkulunkulu usho ukuthi uyahlala lapha e-library ulinde ukuthi manje kusapublishwa incwadi thizeni mase kupublish iBhayibheli umoya kaNkulunkulu ugxumela phakathi eBhayibhelini. Bese uzophuma nalo. Base lifika kumina sekumele manje nami ngibe nomoya ukuconnecta nalo moya loya. Mhlambe ukubheka lapha ke uXolani Mfukangubane uthi iyagqilaza iChristianity mina lento ingigqilaze almost 20 years. I was a preacher so I know Christianity in and out and nalenhlamba abakuthuka ngayo I used to have the same attitude. Actually you're not alone. I'm not alone for you as much as I've said ngathi baningi kakhulu abantu abanye ngisho nabefundisa uqobo mina abanye bangithinta nje emasayidini asho umuntu ukuthi bafu inkinga ukuthi angeke sisasho ngoba sihambe kakhulu kulento lena kodwa eqinisweni siyayithola futhi siyayizwa lento oyishoyo okubhlungu ukuthi kulento yonke lena khona abantu ababenefitayo kuyona
mfowethu ake sibeke kanje so uma ngabe kwenzeka ukuthi nali isoka lana nentombi mhlawumbe banobudlelwano thizeni and kuyenzeka ukuthi bavakashelana ebusuku mhlawumbe insizwe isuke yavakashela intombi yayo ebusuku and khona okumele bakwenze lapho yeah and uma ngabe kukhona ingane kumele benze sure ukuthi ingane iyalala yeah so noma ngabe kunomsindo ongakanani ngaphandle ongasuka uvusele ngane ngoba ubuthongo balengane ibenefit yabo bazokwenza sure ukuthi lengane izolala lo sisi uzokwenza sure mangabe lengane uzomela ayidlalisela amakeqeqeqe emadlebeni uyidlalisela amakeqeqeqe emadlebeni ayikitaze izikwazi ukulala ngoba ukulala kwayo kune benefit kuye so injalo lento mfethu kunabantu ababenefita ngalobuthongo inkolo yafika yasilalisa so kunabantu ababenefita ngalobuthongo bethu so ngoba bayabenefita ngalobuthongo bethu they are going to make sure ukuthi mangabe kuvela umuntu ezama ukubanga umsindo ukuthi abantu abaphaphame bathola indlela yokuthi babalalise futhi labantu nolalani because man phaphama nina kuwa ama industry lana cabanga makuvuka abantu namhlanje kuyisonto makuyisonto abefundisi nabo kumele abanye bavala amasonto babuyele bahambe ofesa bofuna imisebenzi abekho ready kuyofuna imisebenzi abefundisi ingakho bezolwa ngeke bavuma that's why uthi mhlambe ama comments like obviously last Hope Revolution TV mfethu ishiye inamba yakho last bakhona mhlawumbe abantu abakuthintile and uma ngabe bakhona abantu abakuthintile izinkulumo eziningi mhlawumbe oyitholile zithini mhlawumbe ukusikhela nje phezulu Hey zona inhlamba ngiyitholile mfowethu inhlamba ngiyitholile mfowethu ngivesana nje ngithi ngiphendule icall umuntu avesana adedele nje inhlamba nje athukana aceda drop ezinye abanye umuntu asho ukuthi no hayi mfowethu no siyabonga siyayiza into ikhulumayo unfortunately iyasifikela sibaningi ukuthi isibindi sokuyisho asinaso kodwa eqinisweni siyakuzwa ukukhuluma iqiniso abanye bafike babuze umuntu angibuza ukuthi mina ngidalwe ubani mangithi uNkulunkulu akekho ngidalwe ubani okudalile yayibona yonke le nto le mhlawumbe mina ngiyafuna ukuzwa lokho ukuthi uthini wena uma ekhuluma kanjalo mfowethu eqinisweni masizokhuluma ngokudalwa ukuthi udalwe ubani udalwa asikwazi ukuthi sidaliwe kodwa sitsheniwe ukuthi sidaliwe inkinga yethi lapho ukuthi sitsheniwe ukuthi sidaliwe kodwa thina sikwazi ukuthi into esiyaziyo ukuthi thina sizelwe and eqinisweni la ekuzalweni la kuningi okwenzakalayo mfowethu owesifazane nowesilisa uma bengakaze bahlangana yaphuma imbewu wesilisa ifertile iyahlangana futhi neqanda lowesifazane elifertile ayiveli ingane ingakho sometimes kuyenzeka ukuthi makuthiwa insizwa ine infertility ihambe iyothola ama booster ukuthi kuze imbewu izikwazi ukukhulelisa mangabe bekhona umuntu odalayo usho ukuthi bekuzoba nama difficulties kanjalo kuze kumele sihambe impela sifuna usizo ukuthi sikwazi ukukhulelisa kanti ukhona umuntu odalayo bekumele phela ukuthi udala kuwonke umuntu kwenzeka umuntu wesifazane abe infertile kuthatha ukuthi ahambe ngoba phela nakho ukudila ne-infertility kuthatha imali emapoketini kuyabiza so khona abanye abantu abanga-afforda vele ahlala angayithola angabi nayo ingane but khona abanye abantu aba-affordayo akhokhe zonke indleko azayilungise abe-fertile akwazi ukuthi isibeletho siyabamba athole ingane so mangabe khona umuntu odalayo bekuzomele sesihambe yonke leyo process leyo asidali mina ngidalwa ngumuntu ofuna ukwazi ukuthi ngidalwa ubani angidalwa ngumuntu mina bafowethu mina ngizelwe kuloko engikwaziyo okudala ngikwazi ngitsheniwe ngifuna ukufunda ama comments awu2 ukugcina mhlambe nangilana ke umzukulu kabani lona kodwa khona wakwandimande uthi amakholwa yini lawa athuka lobhudi kuma comments uthi kukhona ngempela ukukholwa uma kunje mhlambe uzophendula ngolunye usuku ubani uChris 4W86 uthi Africans are waking up thanks Mdaka Portia uXolani Fakude uthi ke Jesus Christ is Lord and Savior ngiyayivala indaba yama comment njengamanje kodwa ke ngifuna ukuthi ungigoqele kulabo ababili kulona uthi kukhona yena ukukholwa uma ngabe amakholwa
ekuthuka kanje. Ngicabanga ukuthi uXolani othumele lo umyalezo. Ake sisho mfowethu ukuthi kwaqala kunamanga esawafundiswa sawatrainwa yama systems wabelungu nayo inkolo futhi singayivaleli ngaphandle ukuthi kukholwa inhliziyo. Ake ngikuveze obala lokho ukuthi akukho bafowethu ukukholwa kusenhlizweni, musana ukudlala ngathi and ungadlali ngawe. Ayikho inhliziyo ekholwayo. One, inhliziyo ayinama feelings. Inhliziyo ayithanda umuntu, inhliziyo ayizonda umuntu, inhliziyo ayikholwa. Umsebenzi wenhliziyo emzimbeni kuphampa igazi nokuphampa ioxygen. Iyama ukuphampa igazi inhliziyo yangasayiphampa neoxygen, you are gone, awusekho. So ayikho into enjalo. So kunalento ethi sikholwa ngenhliziyo bese sivuma ngomlomo ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. It's a first manipulation. Right. Yini into ekholwayo? Kukholwa ingqondo. Ingakho ozelwe mentally disabled akusilula ukuthi akholwe. Ungamthatha umhambise esontweni yebo ngoba Yesu sasenamehlo uyabona ukuthi lana kunezinto nomsindonyana lona wama keyboard noma yini uyawuzwa nawo khona into angayijabulela, but angeke lo muntu umbizwe ngekholwa 100% ngoba kukholwa ini ingqondo. So into edala ukuthi ingqondo ikholwe information esuke ifike kuphi engqondweni. So ngoba kukholwa ingqondo kulula ukuthi ingqondo iphinde ibuye icasuke futhi ngoba phela la engqondweni ziningi yabona, the brain is the center of the life of a human being. Ama feelings asengqondweni, ama emotions asengqondweni, ukukholwa kusengqondweni. So now mangabe ngikholwa kukhola ingqondo yami, kwafika ulwazi olusha oluphikisana nalento engikholwa kuyona, kuvuka ama emotions engqondweni yami bese ngiyalo. So eqinisweni ukukholwa akumvimba umuntu ukwenza into embi nokwenza into nokungayenza into embi. Ngoba ukukholwa kusengqondweni. So mase kufikile ulwazi olu-challenge lento okholelwa kuyona, uvesana nje ukuthi ilwa because kukhohliswe yini umqondo wakho, and lokho kufikayo ku-challenge futhi umqondo. So it becomes a battle ebasemqondweni. Then bese kuvuka ubuwena bakho ke manje sewuthi hey uyahlanya lo muntu. Ingakho amakholwa izinto abaclaim ukuthi ezakaSathane bagcine sebezenza bona lezo zinto lezo, ngapha bethi ezakaSathane bazenza bona lezo zinto lezo, sebelwela ini ukholo lwabo mangabe lento uyaba-challenge. Bakutshela ukuthi no, ngathi ungavuka ufile kusasa. Khona omunye ongibhalele kanjalo wathi no, ngathi ucross umgwaqo ushayiswa imoto ushona. Wafika omunye wacomment wathi hayibo umfisela ukufa, wathi yebo makabuyele kumdala ngithi uyamphikisa. So yabona ukuthi into le labantu laba they are highly convinced ukuthi ba right kuyo yonke into abayenzayo. So it's the damage that is in the brains. Yeah. Kahle nje pheceleza umuntu okholwa uyasangana. Umbono wakho ke lo mntakaphusha. Ngiyacela futhi ukuthi ngikubalule lapha ke kubalaleli beHope Revolution TV ukuthi umbono wakhe lo, ngoba ngicabanga ukuthi mfethu sesiyemaphethelweni. Ngifuna ukuthi ufisa ukuthi abantu benze njani and uthini ngabelaphi bendabuko izangoma, because usukhulume kakhulu ngamakholwa. Mfowethu ake siyibeke la. Inkolo, it's very very dangerous. Okay. Kodwa asingakubalekeli, hayi ukuthi when I'm challenging iBhayibheli, Yeah. nginikeza uguluva ithuba elokuthi abe free, akhululeke ebugebengweni bakhe. Yeah. Hayi ukuthi masiphikisa iBhayibheli sesisho ukuthi khululeka wena ebugebengweni bakho. Yeah. Lutho. Masiphikisa iBhayibheli asisho ukuthi wena sibone right ngokuthi uthatha umesi uyogwaza umuntu. Wena sibone right uthatha isibhamu uyedubula umuntu. Wena sibone right ngokuthi uhlanganise imithi yakho uphekele umunye umuntu isichitho, uchitha umshado womunye umuntu. Asisho ukuthi sibone right ngokuthi wenza izinto ezimbi. No. Kodwa I'm trying to show you ukuthi somehow lenkolo nayo iya contributor, futhi hayi ukuthi iya contribute, iwumnikazi wama divisions esinawo emhlabeni sabantu. Abantu abezwani ngenxa yalenkolo le. Ziningi izimpi ezikhona phakathi kwabantu naphakathi emndenini ezidala iyo lenkolo le. Yebo. But ke ave ngimdabukela umuntu othi usaba ukusha, and then abaleke noma ngithi agxume epanini elinamafutha ashisayo noma ebhodweni elinamanzi abilayo, athi ubaleka ukusha abe segxumela elangabini lomlilo noma emalahleni. Ngapho bethu ubalekela ukusha, ubaleka ukushiswa ngamanzi noma amafutha, ugxumelela ngabini lomlilo futhi. Uyayibona? Noma ngibe ngalendlela lena ukuthi
uvuka uthi uphuma ejele kodwa ushintsha amaseli, uphuma kule seli ungena kule seli kodwa uthi uphuma ejele. Uyayibona le nto le. Naleyo nkinga le yabantu ababaleka inkolo yeChristianity baphinde bazozibopha futhi ngamanga amanye wabelaphi bendabuko namasiko wethu, amasiko mbumbulu wethu thina abantu abamnyama angena ngesinxele abopha abanye abantu. Okusho ukuthi abelaphi bendabuko, okusho izangoma nezinyanga namakhono into efanayo. Angeke sisho ukuthi into efanayo. Okay, uthini wena? Kunento engeke sibalekele bakithi no ukuthi amakholwa ayathanda ukuyiziba leyo nto le. Lukhona vele eqinisweni ubizo. Okay. Lwendabuko, lwesintu, lwabaphansi. Okay. Lukhona. Kodwa kulamalanga sekunzima ukulibona ngoba lento seyaphenduka ifashion. Okay. Wahluleka esikoleni, wahlulwa impilo, so ubiziwe. Sinabantu abaningi kakhulu abayizangoma namhlanje abanye babizwe na ukugula. Ugulile nje wagula ngoba ube careless ngempilo yakhe, wahamba ezigaxa la kungamela zigaxe khona, usegula kakhulu. And then uma ngoba sometimes kunalento leyo ukuthi yonke into esiyizwayo emzimbeni sigijimela sicabanga ukuloywa, sigijimele ezangomeni. Mawufike esangomeni ngoba lo muntu uzile kuye wena uyi-client mawufika kuyena afika kutshela ukuthi no bakuthakathile. Noma afika kutshela ukuthi no unobizo labaphansi, because mathi unobizo mhlawumbe ugobela mathi unobizo labaphansi and then kuzomela wena ubuye uzothwasa lapha kuyena imali yonke leyo nto le. So kwathi makungena imali lwamoshe kubizo labaphansi. Baningi namhlanje abantu abathwasile inkosi yami abayizangoma kodwa hayi abawazi nomuthi ongaphilisa umuntu egula. Ngifuna uma olele emathuneni ungahamba uye emakhaya uyothola izalukwazi namakhehla ogogo nomkhulu abangathwasile bafike bakunikeze umuthi bakufundise ngomuthi ongaphilisa umuntu bengathwasile. But mawufika la emadrobheni nasemalokishini la siphila khona uthole inyanga ethwasile, isangoma esithwasile esingazi lutho ngomuthi esidlula ogogo abasemakhaya. Into esiyazi nje kuphela yile ichitho nemithi yokulimaza abanye abantu, lokuphonsana ngezulu nokuthumelana inyosi, ukwenza ilento abayaziyo kuphela but abakwazi ukuphilisa umuntu. So seziyabalwa abelaphi, sebayabala abelaphi bendabuko abayibona bona. And awukhona ukubahlukanisa. Mina mfethu angeke ngikwazi ukubahlukanisa ngoba akusiwona umkhakha engiphile kuwona kakhulu, kodwa kona iqiniso lona ukuthi no bakhona vele abayimbombayi, angeke silibalekele, baningi abayimbombayi. And futhi ngoba sekwafika nezinkundla zokuxhumana ku social media kuvamile futhi uvesane qame bona laba abayimbombayi kakhulu, labo nje abayiqiniso bangaziwa nokwaziyo. Ngizwakala mfethu, ngicela ukuthi sivale mfethu, kodwa ke ekuvaleni kwethu ngifuna ungiphendule ngamagama amabili amathathu 2-3 words ukuthi uthini kumuntu othi ngikholwa kuJesu 100%. Mfethu umuntu othi ngikholwa kuJesu 100% ngicela ukukukhuthaza ukuthi ithathe njenge hobby leyo nto leyo, njengomuntu nje o support Orlando Pirates, umuntu o support Kaizer Chiefs, ithathe njenge hobby leyo nto leyo. Ungalinge uyithathe serious ucabanga ukuthi leyo nto ine kusasa. Ayiphathe kahle ndoda. Ayiphathe kahle ndoda. Ngiyakutshela because ayike into ebuhlungu njengokuthi inkolo isenze sacabanga ukuthi yazi kunabantu abangawabhadali nemshwalensi yokufa, ama-funeral phela, because inkolo ibenze bacabanga ukuthi angeke baze bafe bayoshumpuka nje njengama cricket ephuma kwi-100 shooter eshona le phezulu bayophambana ne-force of gravity. Basitshela lokho ukuthi no hayi thina siyohlwithwa ngathi uyoshumpuka nje uye phezulu. Akunamuntu oyoshumpuka ephezulu. I know there is a verse lapha kuMateyu, ngangalishumayela lelo verse lelo nami ngikhathi ngisashumayela. uJesu athi bakhona abanye bena abangeke baze bafe until ngize ngibuye, they will never taste it until they see the Son of Man coming to his kingdom. Angeke ngalishumayela lelo verse. I remember being proud ngithi mina ngeke ngibhadale i-funeral cover. And I remember one day when my father was calling me athi baba sivulile ntozana enye policy entsha lana sifuna ukukhava. Ngithi no khavani ingane zeni zonke, mina ningangikhavi, mina ngiyakholwa kunoJesu, angeke ngife ngizohlwithwa. I once told my parents that what baba
udakiwe wangangitshela kodwa wangikhava yayibona kusho ukuthi umqondo bewusahambile leso sikhathi ngithathwe ile nkolo le but wangangitshela ubaba wami wangikhava nje kuphela yebo so baningi abantu abashumayeza abantu leyo nto le nami ngabashumayeza abantu ukuthi no ukukholwa kwakho kusuke kukuncane ngoba phela uJesu wathi uma ninokukholwa if you have faith as little as this mustard seed, you are going to say to this mountain, be moved and be cast into waters. Believing it shall come to pass. So now, abantu batshela ukuthi ngokukholwa kwabo izinto zizonyakaza. So khona umuntu right now ongibukele ekhaya ozitshela ukuthi yena angeke azafe uzohlwithwa. Cha. Hamba uyobhadala ipolice. Akunamuntu uyophambana neforce of gravity sonke siyofa siyoshona phansi komhlaba bakhona ocebo lethu bakhona bani ayimakamu funerals maningi hamba uyobhadala umshwalense bakungcwabe kahle akunamuntu uyophambana neforce of gravity lento ukuthi siyohlwithwa ayisilona iqiniso ngabheka noPaul makabhala ngayo lapha yana kwabase Thessalonike I think it's First Thessalonians chapter 4 mangaphazami uthi maqeda ukuyisho lento le yathi kuyoqhamuka uMichael ingelosi amemeze aqoqa abantu uthi mayiqeda uthi ngakho ziduduzene ngalokho so obvious into ukuthi iduduze ngayo akulona iqiniso uthini uPaul uyasho athi ingelosi izofika khala icilongo ingelosi iqoqa abantu bakaNkuluNkulu bahambe bohlangana noJesu emafini uyayibona but uma eqeda uthi ziduduzeni ngalokho ayi mathi siyiduduze shothi into ukuthi siyiduduze nje kuphela kodwa akusiyona into yofa yenzeka leyo nto le akunamuntu uyosuka oyophuma kulomhlaba lo esaphila ukuphuma kwakho kulomhlaba lo ikufa akekho umuntu uyophuma kulomhlaba lo esaphila so ingozi iChrist because yenza ukuthi abanye abantu bangawabhadala ama funeral phela bangayiprepare impilo yabo ushone unganamshwalense ube inkinga emndenini I'm not advertising ama-pillars but sengifuna ukukuqondisa uzoshona unganangisho nephela because ukhohlisa ngalento le there are too many things my brother iChristianity enobungozi ngazo ngeke ngasho kule episode esibuya kweniqaleni ngathi iyakwazi ukuphehla umndeni ihlanganisa umndeni abanisa abantu ubheke I think uLuke chapter 14 verse number 26 uJesu qobo lwakhe yena lo okuthiwa uze nomusa uphinde uthi yena angebe ngumlandeli wami ongeke akwazi ukuzonda uyise nonina nomfowabo nonkosikazi wakhe habe ukuze kube umlandeli wakhe kumele ngizonde ngisho unkosikazi wami ngizonde izingane zami lezi eziphuma okhaleni lami kuze ngibe umlandeli wakhe kumele ngizonde ubaba ongizalile uma lo ngivudle esibelethweni sakhe kumele ngimzonde kuze ngibe umlandeli wakhe eliphi lelo verse Luke chapter 14 verse number 26 Luke 14 verse 26 Ngivala kanjalo mina namhlanje lapha na ke ku Hope Revolution TV kodwa ke mhlawumbe mhla umntakaphosha ngaphamuba ngivale ngicela ngipha amagama amabili amathathu ukuncenga abantu okumele beze mhlawumbe sizoyimunyunga nabo le ndaba because baningi abantu abayifisayo lento ake ngithi bafowethu wonke umuntu makasondele because ekugcineni injongo yethu ngoba ngishilo ngathi akusikona ukulwa nenkolo yobuKristu kodwa ekugcineni injongo yethu ukuthi sakheni abantu sakheni umuntu ngoba sihlalile isikhathi eside kakhulu hayi bo phela nali iBhayibheli liyashwa ngithi ukuthi bagqilazeke kakhulu eGibhithe wazi wathi uNkulunkulu kuMosambo bakhipha sengibonile so ake uyithathe kanjalo nawo okholwayo ukuthi sesihlale kakhulu kulezi zinto lezi sithandaza izinto azenzeki bafowethu sikhuluma iqiniso and please be truthful to yourself asiwayekeni lamanga ukuthi mina uJesu uyangenzela uyekubeni wazi kahle ukuthi mawulambile akazi wabona uJesu engena nesaka lempuphu endlini akazi wabona uJesu engena nebraypack endlini kodwa kumele usebenze yonke into ngamaqhinga wakho uzugcine wenza nezinto futhi ukuthi uyazi ukuthi iBhayibheli lithi zimbi lezo zinto lezo kodwa ngoba uvaleleke ekoneni ayikho into ongayenza so bafowethu sondelana ake sikhulumeni asilwi nenkolo yobuKristu nani enithukanayo ake nibambe inhlamba kancane ungangithuki ku social media ngona usondele uzobhekana nami ke sikhulume nje sidiscuss mina nawe njengabantu egcineni siphumene nesisombululo usho njalo ke umntakaphosha uthi asikho isidingo sokuthi silwe sibambane ngehluthu uthi ikhali phansi inhlamba phansi uthi kodwa ke umuntu ufisa ke ukukhuluma akeze lana ke ku Hope Revolution TV noma ke ethumele umyalezo lapha na ku 0633960496 ukuzo
Phehla ngempela lento umntakaphosha akakhuluma ngayo wemukelekile-ke lapho ngekhaya ukuthi-ke uzophosela inselela-ke umntakaphosha. Inhloso akusikhona ukuthi sifisa ukudistroya, kodwa-ke uthi umntakaphosha inhloso yakhe okokuthi nawe uma ngabe-ke uyafisa ukuthi-ke wakhe umakhe naye, ngoba uthi uwubumba usafisa naye ukubumbeka kodwa akabumbeki ngenhlamba enimthuka ngazo. Bakithi ngicela ukuthatha ikhwama zami ngiyahamba-ke laphana-ke kwaKhubalo Limbiwa egcekeni. Igama lami ngingusazwa kwesibiya Saruzin Camtex, ngihamba no-Ayanda umduduzi naye laphana-ke ududuzile. Intokazi laphana-ke ethi-ke isinama-bodyguard. Ngicela ukuthatha ikhwama zami ngiphume kanje. Danko.